La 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 la. Hey Fifi! Hey Fifi! Hey Fifi! Good job! Naona ndikasibona man. Ndiyabona man dadaf. Hayi. Batona tobe yani. Esi. Hey! Ah. Hey, what? Wana mundai. Milo. Abantu ngishama sheka ndo. Ngikoteni lapha. Ngokisuka. Awumela mfana. Oh ndoda. Wazi ukuthi untshela kakhulu. Hey! Yalibona lesokisi. Hayi wena man. Ya ndoda. Hey, ethi ngibona. Hey ndoda. UJordan. Ya, Hayi ngikushapela izandla mina. 100,000 ke lokho. Hayi wena ungicombela amanga wena. Yiyo, ndoda. 100,000 wena Yiyo, ngeke uthi lento wena. Ungazitshela i500 lento.